Sesiphetha. Kuzobe kukhona nowayengumongameli wezwe emcimbini welanga lasemthandeni ngokuphela kwalenyanga eCurries Fountain. Lokhu kuvele kwesinye sezikhangiso zikaMavundla senze einkundleni zakhe zokuxhumana ntambama nje. Ngizilande zonke zangakithi insizwa njengoba liyobe lungekho uhlobo lwensizwa liyobe lungekho ngomhla ka-30 October. Lapha ya eCurries Fountain ngesikhathi ilanga lasemthandeni lilethe isipho salo sothando kwaTotisane. Qisha nathi singamajongo ezifunda zonke njengoba November lukagcina amazwi umsholozi kaMaphumephethe eyobe khona ukuzosiwonga kuleli jade. Ubehluleka nawo ukuyifihla injabulo yakhe emveni kwenkulumo athe ube nayo nomsholozi ngocingo ekuseni namhlanje. Ngalomcimbi uMavundla uthi abaqondile nje kuphela ukukhuthaza nokuvuselela uthando phakathi kwababili. Uthi baqonda ukuveza ubuhle bosiko lwesintu kanjalo negalelo laso ekusakheleni umphakathi oyiqhenyayo futhi oyigqajayo ngemvelaphi yabo. uMavundla uthi uzosifaka nasendlunkulu kaZulu isicelo sokuba ingonyama naye ibe ingxenye yalombhidlanga wokuveza kahle uZulu. Uthi uyazi ukuthi isilo siyinkosana ephethe isikhiye senqolobane yamagugu. Ngakho babone sona kanye nendlunkulu yonke kaZulu bafanele lo msitho. Kusenjalo baningi nabanye osaziwayo asebeveza ukuthi bazobe bewuhambele lo msitho. Kubo kubalwa noMjolisi ongumculi kaMaskandi wodumo lwengoma ethi Baba kaEnzo namanye amaqembu engoma kaShiyameni isigeghe nokunye. Kanti inikele einkundleni zokuxhumana intombi zezizwe ezehlukeneyo njengoba kubonakala uAudrey Skhosana owayenguMiss Indoni 2017 ophinde abe ngumculi owaziwayo wesizwe samaNdebele ebhale epagini lakhe ukuthi nakanjani intombi zamaNdebele ziyobe zikhona. uMavundla uthe amathikithi alomcimbi ahamba ubuthwaphuthaphe web ticket nakuzo zonke izitolo zasePick n Pay kanjalo noBoxer njengoba iningi labantu lifuna ukuzozikholisa ngamaqhawe abo kanjalo nobuhle besintu. Mangizibeke lapha ezamanje isibikezelo